enze ngibe ngcwele. Iphakanyiswa ispeaker. So masibuka ispeaker sibuka ibrand noma igama lombhobho ukuthi lo mbhobho sake sawusebenzisa emvuselelweni siyawazi ukuthi udeliver lento esiyifunayo. Ispeaker siyawudlula umbhobho ongasebenzi kahle. Asikhulumi noma kumuphi umbhobho kodwa sidlula quality. Sibuka ukudalwa kombhobho ukuthi umbhobho ukhandwe kanjani. Ispeaker siyajaja sibuke sithi wena umi kabi. Ake siyezwini uzongifundela mangethe lapha Exodus 5. Exodus 5. Siqala ku-1 sizojumpa nje umfundisi uzongilandela ngizolokutshela naso. Okay. Exodus 5 verse 1. Exodus 5 verse 1. Sengiyafunda. 1. Ngasemuva oMose noAaron bafika bathi kuFaro, usho kanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli uthi, bavumele abantu bami ukuba bahambe bangenzele umkhosi ehlane. 2. Wathi uFaro, ngubani uJehova ukuba ngilalele izwi lakhe ngimiyeke uIsrayeli ukuba ahambe na? Angimazi uJehova futhi angikumvumela uIsrayeli ukuba ahambe. 6. Ngalona lolo suku uFaro wayala abaphathi babantu nezinduna zabo wathi. 7. Anisayi ukubanika abantu utshani bokwenza izitini njengaphambili. Mabahambe bazibuthele utshani. 11. Hambani nina nizifunele utshani lapho ningabuthola khona ngokuba imisebenzi yenu ayikuncishiswa ngalutho. 12. Base behlakazeka abantu ezweni lonke laseGibhithe ukuyobutha izihlanga zibe yibona utshani babo. 22. uMose wayesebuyele kuJehova wathi, Nkosi, wenzeleni okubi kulaba bantu na? Ungithumeleni mina na? 23. Selokhu ngafika kuFaro ukukhuluma igameni lakho, ubaphathe kabi laba bantu, nawe awubophulanga nakancane abantu bakho. Hallelujah. Bazalwane kule nkinga la ngiyaxolisa ukufundizwa emaqondene nogudi kodwa uNkulunkulu akangiphanga ukuthi angoqondanisa incwadi ngoba uNkulunkulu mayefuna ukukhuluma ukukhulumayo uzokukhuluma lapha afuna ukukhuluma khona.
So uzoyibuza omunye ukuthi sifunani ku-Exodus. U-Exodus usho ukuphuma ke bazalwane. To exude is to come out. Okay. Now lithi iBhayibheli singakangeni ku5. uNkulunkulu watshela uMoses wathi hamba utshela uFaro ukuthi khipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Kodwa uNkulunkulu futhi wenza inkinga, unenkinga lo mzalwane. Uthi ngizoyiqinisa inhliziyo kaFaro. Okay, why ungithuma mawuzoyiqinisa inhliziyo yakhe? Okay, kuthi ngiyeke. Mfundisi, ngikuthuma kubaba uZwane. Ngithi hamba ufuna isinkwa kubaba uZwane. Kodwa ngitshela uZwane ngithi ungamniki. Sizobuya ngapha. Now, masibuka iBhayibheli lithi abantwana bakwaIsrayeli babecindezela eGibhithe. Now, before verse 5 lithi iBhayibheli, the more bebacindezela is the more they multiplied. So bona babethi bayabaqeda ngencindezelo kanti is the more beba namandla. uNkulunkulu njani ka? Okay, asiqhubeke. Lithi iBhayibheli babakha izitina. Ama blocks lawa akhe lapha endlini esonto. Mabakha izitina, uFaro wayebanika utshani bokwakha izitina. uFaro wayebanika ini utshani bokwakha izitina. Utshani bebenzela ukuthi isitina siqine. Sisebenza njengosimende utshani esitineni. So uchuthi lezi izitina bezuhudala. Boni quality 18, okay, fine. Asam. Now lithi iBhayibheli uMoses bamba la. uMoses watshela uFaro wathi khipha abantwana bakaNkulunkulu eGibhithe bayomkhonza. Now umetshela uFaro ukuthi yenza njalo. uFaro ushintsha umqondo. Ngalokutshani abunikeza abantwana bakwaIsrayeli. Ushintsha umqondo. Hayi ngoba uyishintshiswa ipresence kaMoses, but uyishintshiswa ileli gama eselibizwe uMoses angazi ngalo. Chuthi leli gama lishintsha inqumo. Uthi mawufika endaweni ubiza lona, abantu kade bekuthanda, bakujikele bathi asayazi lento ekhulunywa lo mzalwane. Now lithi iBhayibheli bekuyipunishment ukuthi okay, nina hambani niyoyifunela utshani. Now masibuka ithickness yotshani bubondile. So uthi hambani niyoyifunela. Abantwana bakwaIsrayeli ake sixoxele. Abantwana bakwaIsrayeli bayaphuma bayofuna utshani kodwa bathola ini umhlaba. Bathola ini umhlaba. Why bethola umhlanga? Buka utshani, ithickness yotshani bese ubuka ithickness yomhlaba. Jesus. Utshani bondile kunomhlanga. Now instruction kaFaro ukuthi lezi izitina ekade niyikhanda ngisanika utshani mazilingane nalezi eniyikhanda noma ngingasaniki. So uFaro akasibali isikhathi esizoba consumed bese ayofuna utshani noma lokho abazoqinisa ngakho izitina. So izinto mayingenzeki yazi ukuthi wena kusayofuna ini utshani. Because uFaro aka-appreciate ukuthi bayofuna utshani. Yena ufuna the same amount. Umethe ngifuna same 10 bricks, ufuna 10 bricks. Ukuthi wena uhambile wayofuna utshani ayifuni yena. So lokutshani biyababambezela. Now lithi iBhayibheli mabebuya benza izitina. Ngifuna ukuye nambeni. Benza izitina, mabenza izitina lithi iBhayibheli mabefaka lo mhlanga kodwa manje lehla inani. Lehla inani lezitina. Benza izitina ezincane kuna before. But ekwenzeni kwabo izitina ezincane kodwa zayiqinile kunaqala. Now equality is determined by umhlanga ophakathi manje. Yebo khona ziningi lezi ezinotshani kodwa manje lezi ezincane kodwa ziyalasta. So uNkulunkulu chuthi kahle hle ufuna sikubonge noma uFaro siqishe izinto.
Futhi uNkulunkulu ufuna ubonge noma izinto zakho ezithatha. Ngoba phela lithi iBhayibheli uFaro wabanqisa utshani. Babuya bakhithile ezincane. Now kwaba nokucindezeleka okuwest kunalokho ababecindezela. Lithi iBhayibheli uFaro wabacindezela ngoke manje ngokuthi bayamavila. Now masibuka ukucindezeleka kwabo. Bafika kuMoses umbhobho kaNkulunkulu. uNkulunkulu ispeaker, uMoses umbhobho. Now lithi iBhayibheli uMoses mayibuya kuNkulunkulu uthi Nkosi, uyabona selokhu ngifikile la. uMoses ibamba kade ehlele eGibhithe. Kodwa manje uthi selokhu ngifikile la ngabiza leli gama. Now into exabanisa uMoses noFaro igama. Now why uNkulunkulu sibuyela uthi wena usiya akaye ebakery ayocela isinkwa. Kodwa utshela umnini bakery ukuthi ungamnikezi. Hey my God. Now usiya maya ebakery eyofuna isinkwa. Usiya akana knowledge ukuthi isinkwa senziwa ngani. uIsrael usazophuma eGibhithe. Kumele abe equipped ukuthi manifuna ukwenza itina nizokwenza kanje. So uNkulunkulu Nkosi yami uthatha ezinye izinto kuza kufundise ukuthi zenziwa kanjani. Now uNkulunkulu mayethi wena ungamniki usuke enzela ukuthi wena ufunde ukwenza. Ube nendlela yokuthi okay manje angisadingi ukusupplyiwa ngoba mina sengingaba usupplier. Ngoba sike sithi ngesinye isikhathi kungcono umuntu ongamniki ufish kodwa amfundise ukudoba ngoba mawumfundisa ukudoba kusasa uzobuya zodoba kodwa mawumnikeza ufish uzowudla kusasa kuye futhi. Now before sivala le ndumiso kuthi ake ngihlukanise lezi zinto ezimbili. Kune praise, kune worship. Okay, sithi praise and worship. Chuthi amagama angafani lawo. Asikwazi ukuyihlanganisa ndawonye lento. Now upraise masikhuluma ngedefinition, the English definition lisho ukuthi umuntu umncoma ngento ayenziwe. Ukuthi baba usebenzile. Ngento ngoba kune difference between ungoba no noma. Ngoba la umncoma ngento osuyibonile. Kodwa masifika la ku worship akukhulunywa ngama benefits. Kodwa kukhulunywa ngokuthi noma ngasithole lesinkwa kodwa wena usenguNkulunkulu, noma ngawuthola umsebenzi kodwa wena usenguNkulunkulu, noma ngisosa kodwa wena usenguNkulunkulu. I-worship ayishintshwa isimo. Ake ngiyibuyise ku standard grade kuze sizoyithola bonke ngoba nendlebe zikamoya phela kumele ivuleke nezenyama lezo bonke. Uma umntwana omncane eshawa unina, uma emshaya unina, that does not change ilanguage yomntwana kunina. Uthi noma emshaya emxosha kodwa ubambelele rokweni athi ubani ungumama. Now uNkulunkulu takes us out of our comfort zones. Uthatha izitina. Futhi uNkulunkulu ngamanye amagama uthumela izinja ezizokuhuba kuze ufike la uya khona. Now izinja zizokumotivate ukuthi gijima kakhulu uye lapho uya khona. Because akasikhulume le now izinja ziphusha wena. So ungeke ufike ngalesi sikhathi ofike ngaso lapho uya khona kube ngezingekho lezinto. Futhi siyabonga lento. Siyambonga lo Bhobhi lo ngoba ngaba ngifikanga nesikhathi bekumele ngifike ngaso la ngiyakhona. So ubalekile futhi ke ibaba ubalekile umzalwane ne direction. Zingathi zimkhupha izinja ashintshe destination athi yaye kwenye indawo ngoba zama ukubhoda lento. Focus where you going. Angithi le nje izoqhubha. Wena focus okay ake sibuye futhi phansi standard grade. Right, esikoleni sonke sa esikoleni.
uma kukhona umuntu okuhluphayo esikoleni ngiyazi izolumela kwabantu right uma kukhona umuntu okuhluphayo esikoleni ekuvalele ekhoneni ngalelo langa yilapho wena ozobona khona ukuthi ayikho option ngaphandle kokuthi I go through this person. uNkulunkulu uvala ama options ngoba efuna ukuthi uface i-challenge yakho. uNkulunkulu uvala ngapha avale ngapha uma ekhoneni ilapho ozo appreciate khona ukuthi hawu kanti nami nginenqedi ngoba uNkulunkulu usinikezile ama-equipment yokulwa kepha thina sifuna ukuthi size singene ekhoneni kuze si-appreciate le equipment. Now uNkulunkulu sithe usinika ama-permanent solutions ngoba manje lo muntu uyakuhlupha right kodwa mhla wakushaya ibona ukuthi uzobuya nazokuhlupha. There is a difference phakathi kwakho hade usabalekela lo muntu ngoba umbalekela every day kodwa mhla umshaya ubona ukuthi azobuya yini. Now uNkulunkulu usuke esetha istandard ukuthi wena awuseyibaleka kodwa noma izinto zenzeka wena uyawuhlala ekhoneni lakho kodwa i-challenge abayifika ayikho enye indlela yokuthi uphume kule challenge besides going through. So abazalwane namhlanje kumele banqamule kuma-challenges abo bangasabi ukungena ey'ntweni ngoba sabe siqalekisa thina amakholo umuntu ulahlekelwa umsebenzi ngiyawuqalekisa kanti uNkulunkulu uzokunikeza umhlanga into ene-value into ehamba isikhathi eside into engahlali ngoba lesi sikoro bokusenza usekuxoshile umlungu awazi ukuthi ukuxoshile kodwa uNkulunkulu ukulungisela umhlanga noma ungamncane ay my God ake ngiqedele la noma ungamncane kodwa une-value kunotshani noma ungahamba ijana noma singehla okay noma singehla isibalo kodwa uma kune-value and akubalwa ukuthi ngaphandle kwenzeni i-PPC cement noma udaka kodwa obalulekile ongaphakathi ngoba once lo ngaphakathi eqinile uyakwazi uqinisa lo ngaphandle kodwa lo ngaphakathi mayechambile akakwazi uqinisa lo ngaphandle. So sizonibonga nje uNkulunkulu kule ngomisa namhlanje sithi sibonga ama-challenges asizukubonga izinto ezibonakalayo kepha sizothi unguNkulunkulu ophakeme noma ngixoshiwe emsebenzini kodwa ngusimakade noma ngixoshiwe kuphi lapho engihamba khona kodwa ngusimakade noma ngijikelwe abangani bami bethi usubizele ligama kodwa ungusimakade ungusonini nanini umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakho noma ngabe kwenzekalani empilweni yami ngoba kufanele sizibonge lezi zinto ezisifaka ekhoneni ngoba ngabe asifikanga lapha kuba kusizwe ngosibusisa ukufuna Agama Osi Yesu O Pagama Pagama Osi Yesu Wengamele sishiya phansi utshani into engiyithanda ngotshani nento engiyithanda ngomhlanga kunethemu la kufika khona kuthiwa utshani bubunile bantwana babantu beselana babunele utshani kodwa sesizobakhomba umhlanga ngiwuthanda ngento eyodwa
noma ngathiwa ubunile kodwa wenza amazwi athatha ugrain. Sizothintana nabantu namhlanje entambameni, sizomemezela umhlanga. Yindaba sithi umhlanga, lo Moses esikhuluma ngaye uyiproduct yomhlanga. uNkulunkulu uyazenza izinto ngomhlanga wakho. Ake ngishintsheke lo mhlanga siwuyeke ngoba sikhuluma ngomhlanga ungaboni. Ake sibuke ulimi lakho njengomhlanga lokulanda izinto. Khona abanye abantu abangaqualify ukuthola into eyiqinile because their language isonakele, sayomile, begqokile benjalo. But ulimi labo mawuthi usondele eduzane kwabo aliqualify ukuthola izinto. Sizophakamisa izandla zethu. Khona abanye bazobuya next year athi I get my marriage kuloyo mhlangano loyo ngibuye nemoto yami. Abanye bazobuya nokuphasa. Abanye beza ngento zabo. Ivision yebandla siyilanda emhlangeni. Izinto zonke siyilanda phezu komhlanga. Umhlanga wakho uyawazi ufunayo. Khuluma nje ngisamile njengamanje nalapha ngemuva. Phakamisela isandla sakho umhlanga wakho. Kodwa imhlanga yabanye abantu sesiyathandaza manje. Sisazothi phakama Nkosi Yesu. Siphakamisela into eyodwa nje ukuthi ayise nomhlanga phezu kwakho. Sifuna ukuthi sisho into eyodwa. Vuso wakho umsebenzi ibajasi. Vuso wakho, vuso umsebenzi engithandayo uNkulunkulu thina sibona isandla uNkulunkulu ubona umhlaba. Noma ngathiwa usashoma ngomlomo wakho kuleso sandla sakho ubhala umhlanga wakho. Usathane simnikile amathuba ehiseni wogephumo umoya sinisile osebunyame. Ngathi ngiyibona ezinye izandla iphakamisela izifo esemzimbeni. Umhlanga wakho uza ne-expiry date ne-medication ne-prescription. Khona i-prescription kaJehova kuleso sifo sakho. Phakamisa ungesabi. Phakamisa ungesabi. Ungabuki mina kodwa ubuka umhlanga wakho futhi iza nawe. Khona into engiyithandayo nge-prescription bayakunikeza bethi phuza kabili ngosuku. Kodwa nansi into engiyithandayo awuphuza ungakadli. Idla izwi before uzothola izinto zakho. Ngoba uNkulunkulu mangakunikeza izinto izwi ungamdlanga uzosikhoshela ngezinto. Sesenze silent. Sizothula phambi kwaThixo. Njengoba usathule nje phambi kwaThixo nje. Yidla izinto zakho. Vuso wakho umsebenzi ibajasi kama lakho. Sesidle number 1, sesidle number 2. Baba vuso wakho umsebenzi ibajasi. Baqala ngawe ekhaya kini ube nemoto. Yebo. Mbona uNkulunkulu ushintsha amanzi amnyama wenza amanzi amhlophe. Lelikhaya kade lineyifungo namhlanje ziyaqhaqheka ngawo. Okwakho nje ukusho into eyodwa. Vuso wakho umsebenzi ibajasi. Number 3. Thank you, Jesus.
kuzoba just igama nakathe bekubukela phansi kuthi useless uzoba yisifuli kuphelile ukuba icarpet uzoba iroofing makufuneka abantu abasucceedayo kuzoqalwa ngawe khaya lakini sivala ipoverty namhlanje sifuna umshado usathane simnikile amathuba ekiseni oke phumo yasimnishile Fosha mafuna indlela la ingekho khona ngena thala indlela wathala indlela olwandle olubovu Israel ohamba enyaweni zakhe ulwandle lekulalela yomisa umhlabathi sihambe emhlabathini owomileyo umisa ulwandle vala amaGibhithe mlo ngegama likaJesu lalela sathane namadevelopment pass manje ngalesikhathi sikhipha umlilo phezu komlilo sikhipha ufire phezu kwefire sikhipha inkazimulo phezu kwenkazimulo sikhipha incibisholo phezu kwencibisholo siyanigwaza siyanilimaza siyanishisa ngegama likaJesu. Father, we thank you. Thatha uthi wenzele igama lakho kwehle thina kuphakame wena in Jesus name. Amen and amen.